Yazi uZola 7 i-legend. You go back to school, you study, but umatric akusukuqeda isikole umatric. Yeah. Akusukuqeda isikole umatric. Uqeda isikole uphuma ngale varsity. Ugqoke la jazi elimnyama elithusayo lelana elinesigqoko sesikwele la ekhanda. Yeah. Nemsila wehash. Yeah. And usaphila okungiphatha kabuhlungu kuphilwe ngathi akasekho emhlabeni akanakiwe. Kodwa mhlazane ngafika insuku sokuthi edlule emhlabeni uyobona ngendlela okukwenzakala ngakhona eSouth Africa. Ene lento ngiphatha kabuhlungu. Umjida kuningi akwenzela eSouth Africa uculile kamnandi wa actor even nakule movie kokuthiwa itsotsi le imnandi kakhulu. Ukhona nakuyona uyabona wa presenter kuma shows ene ama show yade wa presenter kade upresenter kuona ene ubevundulula abonu besiza abantu. But indlela okwenzakala ngayo ngakhona sekuba ngathi nje mfethu yabo sesikhohliwe ngayo but kwafika insuku zokuthi eshona emhlabeni uyobona. Hawu madoda ngimkhumbula ngale ngoma ethi don't rathulunga God please sula zenyembezi bamba isandla sakho le maphipho legazi jethe thulunga God please nomdlembe siningi nje mfethu ingoma engimkhumbula ngazo but akayishayela umjida engathi ngaphila isikhathi eside nje indoda. Sure. Okay. Seshane. Yeah. Yeah. Okay. Meaning lobo phindana next verse 8. 1 From 6 in the morning till the meaning abo 2. Now we yenze lento yenzela abafana base 3 eli school to bank bagcine ngo grade 4 awukhumbuza ngisasentwana bo 1995 keze ngetipe what wathapeka su 6 uzokala izulu azulu kuyugeze Bola 7 ama-gate asesigele bawavala ngaku 8 kodwa mangiphethe uzola igate isijampa 9 9 kanti nawe uyakwazi ukubala from 1 2